Sanibona lapha ekhaya namakhanda amakhulu. Umshovu wenkani waba nenkani lo mhlabe iphika kaMambatha sebesulwa amadevana. Umfowapho sakwenyathi ukushishi liza. Ngitha ngithinta amakhala nje neziqhwaga ngithinta amakhala eziqhwaga. Ngithinta amakhala eziqhwaga. Ngise Cape Town lapha engikhona. Cha bafowethu dala ngangigcina. Ngiyabona nani bafowethu lapha inyanga enkulu lena. Inyanga ebomvu njengegazi, inyanga ered. Uyabona kusho ukuthi inkulu lenyanga lena ke bafowethu kungahle lapha ekhosini kumenyezelwe phela ingoma ezohlukanisa unyaka njengoba unyaka wagcina nje uhlukaniswe igushi ihlukaniswa yimina. Uyabona ngiyibhubesi. Uyabona aphinda ngathola umklomelo omkhulu lapha wemoto ethi gym. Uyabona so kwamnandi hawu sazabonga lokho singumphakathi kwedlula. So bafowethu la ziphumile ingoma bafowethu lapha kumaskandi. Ngikhuluma ngomaskandi la ngizazokhuluma ngepiano ngizakhuluma ngomaskandi. Ziphumile ingoma lapha khona olimit lapha uhlala mahala. Kube khona ubani kube khona kube khona Duma Kahle iphathasi abafowethu hit album siyithanda zonke singabaculi nomphakathi. Uyabona kodwa nakho lapha engikhona ngila uyoncenga unyoko. Uyabona ngengoncenga. Uyabona nakho lapha engikhona ipheya ke umfana waseMnambithi igama lakho Mafikizolo. Umfana nje ovamsile ukuthi axake. Uyabona ushalo shuna wasehulisa ufika xaka ke isikhathi esiningi ke ufika xa kuyimina. Uyabona kodwa nje iminyaka mozomkhumbula kahle nje uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje kade axaka uyaxaka. Ushunjwa sehulisi onyanyisayo. Uyabona ushunjwa onyanyisayo. Uyabona ma umcula kulula ukuthi umukele ukuthi ibona inkunzi lobu. Uyabona kodwa abelungu bethu abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma eziloshuni wasehulisi kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje ukhozi likhiphe i top 10 bafowethu ivoteleni lengoma ngeke ngincenge. Uyabona ivoteleni lengoma lena ngoba vele mina kulezi zinto zokuhlanganisa unyaka nezindondo niyazi ukuthi ngisuke ngizoprove ipoint nje ngizoprove ipoint nje ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami kuyafuna ukuthi uma ufika uyenze kakhulu into uma uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi. Uyabona ngathatha indondo lapha e-record of the year ngabreak i-record kaSifiso Ncwane i-record of the year ngicishe uyena kuphela uSifiso Ncwane onayo la eSouth Africa. Leyo ndondo inkulu iminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni inkulu. Uyabo phinde futhi ngahlukanisa unyaka ngathola umklomelo omkhulu wemoto ethi gym. Yabo ngihamba ngayo le moto ipholo. Yabo so bafowethu hawu ngadi ngabe kunjani sabalale umthandeni siyavuka umthandeni siyalala umthandeni siyavuka umthandeni. Hayibo ngeke phela manje umhobholo loyo kuyafuna ukuthi ke ikakhulukazi vele lento onyaka kwasekuqaleni mina ngivele ngiyithandela bona abafana abafikayo ukuthi beyithathe behluthula ngoba yenza ushintsho umuntu mase ehlanganisa unyaka kanti ubemncane efika njengomuntu encane befika bahlanganisa unyaka bangena kwi-industry. So nje into imnandi kakhulu kubantu abafikayo kodwa bekufanele ngihlukanise ngendlela engihlukanise ngayo ukuze ngihlukanise phakathi kwamasi nenkomazi. Kwenzeka ke kwajabula wonke umuntu mawusukhona ngale minyaka uzokhumbula ekhathi Brenda Fassie ethi ivula indlela Brenda Fassie noma Malaika noma Fikizolo lo bamantombazana. So nje bafowethu ngiyacela ukuthi ke uma kwenzeka nje ukhozi lothi phe ngoba lo mfana usecelile wazehlisa wakhuluma kahle washo umfana wathi hayi bhuti umdala uyasivulela isibhaxo ngicela ungiyeke ngiphefumule
ngezwe ngidabuka ngoba bambala abantu ababa honest kanje. Mafika izolo wangibhalela umlayezo kubuka lonke izwe wathi uyacela umfana ukuthi kanje ngayibuka lento ngabe sekuyisona uyabona akanikezwe nje unyaka bafowethu clean uyabona nikezwe nje unyaka bese mina vele obvious yabo obvious ngoba ngizothi mangifika mina ngithi mangifika nje phekwe insimbi ngithatha amatema ami ngiwacula ingoma phekwa lezi insimbi enzaziyo vele bese kuba isinanqa sodwa obvious ke lapho ke kuyoba njalo futhi makwenzeka kuba khona umuntu oqhamuka manje kulabafana abancane ngoba noSmino vathi bayeza nomenzi baningi bayeza uyabo nogatsheni useza nomsezile angazi so nje kodwa nje makhona osibona ngathi wenza ngcono sophinde sixokize futhi sithi hayi ke ipheya lime nangu ufana ukuhlonisa kodwa manje ipheya uyabo uma fika izolo umfana nje oqondile abafana aba honest and labafana sengithembe bona kuloshuni wasehulisi loshuni wasehulisi lo ngoba ngiyiboss yawo nje uyabo ngithembe labafana ngoba kunzima ukuthi kubantu engabafica noma engafika nabo kube khona ozothinta lapha esengithinta khona noma ungafika kulabo 30 million esengibona kodwa la inkunzi sematholeni kulabafana khona ungaqhamuka nalento yikho nami ke ngithanda ukuba supporter kakhulu nabo bhuti abadala siyaba supporter ama legend inhlabathi epapeni bakhiphile ubhuti somnandi ubhuti ushwi ubhuti umkhube imnandi futhi ingoma yabo babakhombisa ngempela ukuthi badala kulento uyabona nathi vele sathekela kubo ukuthi mhlambe sigcine si kanje sasibukela kubo njengobhuti abadala bayibambile nje futhi bayisibonele esihle la ngokuyiphatha kahle kusebenzisa ijazi lomkhwenyana bakhulile obhuti uyabona bakunezinsizwa bayizele ihulile manje bayaphila bayimqemana nje bayisibonele esihle siyabathanda nobhuti kodwa kwamanje sithi mafika izolo ipheya cha ipheya njengamanje baningena ingomeni yokuhlwanisa unyaka ngoba mina ngakhipha namanje ngakusasa ekseni nanini obvious nginabalandeli abaningi abalandeli bamazongithatha bengifaka ingomeni yokuhlwanisa unyaka sekufanele ube njani manje sekumhobholo loyo uyabo bafowethu mina ngishesha ngiqede kusesemnandi isiceva ngisifuni nesidina uyabona siyalala umthandi nisiyavoma umthandi for what uyabona asime lapho njengamanje sithi nje bafika izolo bese kuba khona ningakhohlwa ialbum emnandi kaDuma kahle uDuma kahle inkosi iphathaza yeah bafowethu ilokho nje uma ungamazi mafika izolo ngoba kujwayelekile ukuthi abantu abanezingoma lezi age yabone kanjena ningamazi ebusweni njengofantama ibhola abantu babengalazi mawufike lo mpompo uthi asambe sobulala umfantama kuthiwa naye umuntu ocula ufantama athi ibhola ngithi ngoba nje nalo mfana naye unje kodwa kufanele simchaze Duma abantu bemazi uStekhezana nje uStekhezanyana nje igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle oqola kahle ucula kahle odume kahle ngidlala mayithi unyaka alikela mahala igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle oqola kahle ucula kahle odume kahle noma lo mculo onzima uyama kuduphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa noma lo mculo onzima uyama kuduphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa ngidlala mayithi
ngidlala mayithi unyaka alikela mali ngiqamba kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ucula kahle ubhala kahle ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mibazobulala ngicela uye ekhaya ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mibazobulala ngicela uye